indaba enkulu yethu. Kwenzakala. Hey, uma ngizobiza umuntu ozochaza kahle, ne? Sisize. Hey, ngiyacela ngala buza-ke bras, buza-ke. Nami bese kwashela. Namhlanje siyenze visit lapho sivakashela khona ama-race ahlukahlukene ngabe UKZN, MUT, DUT sirikhutha bonke labantwana bama-Nazareth esingakhonanga ukubathola kahle kahle sirikhutha ngoJanuwari. Kodwa-ke esikoleni laphaya sinayo imithandazo bese futhi sisabathela esiyabuka laphaya emtateni bese iy'nsizwa lapha esikoleni ziyaphathisa njalo Abantu bazothi mina ngikushuthi ungazi. Ayithi awunankinga ukuthi bechaza lesi. Okay, ngoba kunento kuthiwa ni-Popeye Act basho iy'ngisi zabe ey'nkulu kanti sikhonza unyazi thina. Sikhonza unyazi. Nami ngimngalo mfethu ngibona konke kumina mfethu selingisize ey'ntweni ey'ningi. Ngaso sonke isikhathi mfethu sihlezi ngithandaza ngaso sonke isikhathi. Uyalifunani usizo kuqala? Ngiyalifuna serious. Usizo lokuthi ugcine ukubuyela mhlawumbe uthole noma ekhaya noma ekhaya noma ngifuna ukuyeka ama-drugs. Oh.